BARSandBEATS. Why mele ngilinde ama-streams and downloads ukuze ngibe nemali ngilale ngidlile with my folks omakhelwane bathi usedumile ufana uma kukuthi namanje akaphumeleli inomdlalo abantu bebe-expect sokhulu ukhuphuka i-pressure sengibe nama-doubts amaningi ngengifuna ukukwenza silonda sokungabi namali lokhu ngisithunuka impela kwi-social media wonke umuntu uzibona ekhuluma isense Kdala ngfela ngaphakathi manje ngfunukuntshena asikhuphula ithemba Skhululi-Anger Kusuk'Istress masahlula ukuxoxa soda shuthi sakhul'iCurse yokuba yibotho ngapha siboshwa ngoba savula i-case Ngapha Umona sibuswa yiwona mobuka kma-Comment abantu bahluleka ukuncoma bafunukuk'Offenda balinda la uzobheda khona bafunukuk'Correcter Nalab'Obona engathi bangcona bafunukuk'Connecter Sek'kangaki ucabang'Into uy'Approve uqed'Uyenze without imbono yabantu enegative ekwenz'Uyeke nami nginakh'Ukuy'ngabaza emva kwesipani Sami NgizQhenye sengakhuluza manje kuncane soyiplani ukuthi ngiy'yele Ngisuke Le-Thekwini Umqondo wami usuphapheme ngok'ningi okwisidingo kumina still akudingi ngik'phaphele nempumelelo ngek'iyzele idinga ngiyihlasele lamaphupho enginawo ukuz'Agqame kumele ngimlalele